Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili Radio Inkezi. Lami igama ngumfeza nguthuthi ungakhumalo bathi la sibone amagumede. Mawuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicele nje ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, okuyikhona okukhulu kunakho konke. Sekuphela izinsuku ezintathu ingatholakala ingane yomfana ophongolo. Kubikwa ukuthi inzima isimo gogo ingane yomfana oneminyaka emine ubudala okungulusanda mthimkhulu uphuma endlini ngomgqibelo ekuseni uyodlala kamakhelwane okuyilajwayele ukuyodlala khona nezikana aphinda abuye ekhaya. Kuthiwa-ke ngosuku lwangomgqibelo uphuma ekuseni njengenjwayelo kuze kube namhlanje akaze abuye ekhaya. Ugogo wengane ngesikhathi elandisa abezidaba kwi-MCR News uthe umama wezingane uhlala emqashweni naye uphongolo endaweni yasesigungwini, noveza ukuthi umama wengane wahamba ngomgqibelo ekuseni akhapha umngane wakhe ahlala naye wayebanjwa inkunzi wagwaza beyovula icala esiteshini samaphoyisa sophongolo. Nokwathi esebuyile uma wayo wabona ingane ingabuyi, wasethumela umyalezo lokudlala khona ingane ukuthi ucela bambuyisele ingane. Usebuyile bamtshela ukuthi ingane ayikaze yafika, nokwabe sekumdida ukuthi kanjani ngoba ingane uyibonile iphuma iyakhona. Ugogo uqhubekela nje se-MCR News ngeyiphimbeli nomunye ekhala ukuthi akukho hlathi labahlala khona kuphakathi nje kwemizi. Sebaze-ke bayena kulaba manga babatshela ukuthi ingane ikhona ithathwa umuntu ofuna ukuyoganga ngayo. Manje-ke abasazi ukuthi babhekiphi ngoba lo muntu okuthiwa akekho kude. Abasalala ebusuku babuhlungu kakhulu ngoba bazi ukuthi ingane la ikhona idlani nokuthi yenziwani. Okuyisixakwayo ukuthi khona nentombazane bebhalela uWhatsApp yathi ukuthi ingane iyazi ukuthi kuphi, kodwa-ke uthe icela bayifakele imali engango-200 ukuze sisebenzise leyo video, ibasendele ividiyo. Manje abasazi noma umuntu ofuna ukubaqola khona ngempela akwaziyo ukuthela kuphethe ugogo wengane. Unxusa noma ngubani uke wabona lo mfana ukuthi-ke ashayele emsakazweni enombolweni 061 464 6619 061 464 6619. Nganzokuthi izona indaba ezihamba phambili esinibekela zona namhlanje ezisenkezweni.